ngo5 minutes labe seliyangena ke igoli sithemba ukuthi abafana bazokwazi ke ukuthi balibele bencenga ungenani ke kudlalwe yona ke idraw. Themsile ke usokwazi ukuthi sibe na ke ukhansela uZamani Khuzwayo ke sibheka kakhulukazi indaba ke iphathelene nayo ke South Coast nawo kama oversight ngiyazi ke ukuthi ekhathini eningi uma ifika njalo ke siyasimnikezela ithuba lokuthi acacise ngokuthi ke yini oversight. Foka Qwabe sithatha ithuba sikubingelele sikwamukele kulona uhlelo. Ngibingelele kuwena nakubalandeli bentokozo kuyintokozo kuba sentokozweni FM. Kuyintokozo kuba sentokozweni kuyintokozo nakwintokozo ukuthi yamukele wena ke esikhathini sethu samanje. Mfethu sike sibone ekhathini eningi kuthiwa uhulumeni inhlaka zika hulumeni zenza ioversight. Uthola ukuthi ke kuphumile uyabona abantu baningi kukhona nezintatheli uma kumlaleli esekhaya enesifiso sokwazi ukuthi yini yona oversight. I-oversight ngingathi ukusebenza kwekhansela. Okay. Umsebenzi wekhansela ukwenza i-oversight ne-accountability. Oversight ukuthi uma kukhulunywa ngezinto ze-service delivery noma ngezinto ezithinta umphakathi, ukhansela ahambe aye khona ayoyibonela ngamehlo, angathathi inqumo e-officeini lakhe, angathathi inqumo emhlanganweni wekomiti, angathathi inqumo kwi-boardroom, kodwa abone into ekusefune ukukhulunywa ngayo. I-oversight futhi ayisho kuphela ukuthi ngoba naku sekune-development fanele udlale oversight. Even if kunama-complaint, you play an oversight. Yabona njengoba ngisuka edrobheni ngiza ngala. Uma ungafanele umuntu osedrobheni aku-traffic kuyafiwa. Isizathu se-traffic ingoba laphana ku-Smith Street, ekhona la ku-Smith, masudlulele ku-Field, I can't remember umgaqo njengamanje. Kunamanzi angakanani. Okay. Kune-leak nje engakanani, itheku nje lizoba stand still uma ingaqhubeka lento for the next 2 hours. Lizoma ngoba imoto ngeke ikwazi ukuhamba. So now ikomiti la ka-water kuzomela lihambe lenze ama-oversight ngokuthi lithole izathu zokuthi kungani eThekwini kwi-CBD sekuvamisile sekwaba insakavukela nje umchebe wesidwaba ukuthi njalo asiyaqhuma amapipe, asaphela inyanga noma 2 months ingaqhumanga ipipe sibe nenkinga yamanzi kwi-CBD phakathi. So kukhomba ukuthi sekunenkinga ekhona. Nami ke lamasonto adlule ngeke ngabizwa umphakathi endaweni ezihlukene khona i-oversight ka masipala noma sithi kahulumeni. Okay. Kube khona i-oversight e-political. Enjani e-political, enjani ekahulumeni. Ekahulumeni ile khona esuke sirequestile ikomiti ukuthi lize kuzoba khona nama-officials ezosichazela ngezinto esuke sinezikhalo zazo. Yes. Le e-political usuke uya wena njengenhlangano yezepolitiki ufuna ukuyibonela njengekhansela edeployiwe mhlawumbe ngaba kulo ndawo noma ngokwekomiti osebenza ngaphansi kwalo njengoba mina ngikwa-human settlement ngivakashela indawo eziningi. Namhlanje bengiseNorth kwaMashken J nalapha ngamadamfana. So ngenkathi senza i-oversight ngadiscover ukuthi amakhansela ka-ANC la eSouth Coast sukela nje la eSouth komlazi kushona Shonizathi ayafana nebafana bafana, ayadlisela. Afana neqembu lesizwe. Afana neqembu lesizwe nje ayadlisela awane ndaba mayiholile nje. Kunezinto eziningi wayengisho njalo mjanga. Ungade ngwabala wonke ngesikhathi kade kuphasiswa ibudget, ayiphasisa ibudget. Kodwa mawubheka izinto abantu abakhala ngazo asithinte ayibaliwe kule budget. Kodwa mawufika endawo kuma site uyafica ukuthi kunenkinga. Uma usuka la eMalukazi ngase garage kwaMotho, eMalukazi uthi ushona le, abantu bayakhala amanzi abanawo. Abantu bayakhala iyodwa into engiyibonile ngibona ukuthi konje uNovember ususeduze. Ngibone kumbiwa umgaqo. Bayakhala ngezindlu ukuthi kade bathenjisa ukuthi kuzokwakhiwa izindlu laphana, izindlu azikho. Kumgaqo ke lomkhulu impela efolweni wona uqobo lwawo. Isimo okusona ngibone behambe bephesha. Uphesha kanjani umgaqo ovele owuzwayo ukuthi ngisho udriver kuona itiyela awusabhalanseli usudinga vele igrade ukuthi igrade uqale kwabusha. Angiyona i-technician, angiyona i-engineer, kodwa kunezinto ezisimple okwazi ukuyibona ngamehlo ukuthi le fa engabe ihamba kanje. Ingakho ngithi
amakhansela angwazi kodwa ke la engihlala nawo ekomidini ngesazo ke ngiwabuza ngoba noSotswebhu wethu ukhansela uMgwengwe uhlala khona la eMlazi. So safanele achaze ukuthi yena njengoSotswebhu wathi mayephathisa ibudget indawo yangakubo ingasizakali wayithi wenzani. Lezi zinto efanele sibabuze okhansela bethu. Kunento engiyithandayo njoba sibheke okhethweni noma kulungiselela ukhetho. Ezinye inhlangano zinama process ukuthi akiwe emphakathini kuyokhethwa amakhansela noma abazomela amakhansela. Ake nimbuzeni lo khona ukuthi wenzeni. Aphendule ngoba bafethu ngicabanga ukuthi mja uma sikhuluma ngeservice delivery sikhuluma ngama oversight sikhuluma ngeaccountability kuzomela sikuyeke ingakho ukuthi sazana kangakanani sizwana kangakanani la emsebenzini nginesiqiniseko ukuthi njengoba uphethe eminyangweni wabe indaba uyazwana nabantu osebenza nabo kodwa mase kufanele kwenza umsebenzi kufanele kwenza umsebenzi ukuzwana sikubeke eceleni sidila nomsebenzi manje wena khansela ukhuzwayo sikubekela ukuthi uzosilekelela ngezezindlu uyasilekelela yini noma cha uma ungasilekeleli then asikudingi mhlambe ke usisilapho mfoka Qwabe uma niqeda ukwenza ioversight nakho naseThekwini uzangala ukwazile ukuthi ubone umonakalo odalekayo ukuthi ungagcina sewumoshi kakhulu uma senihlanganisile ke ioversight nenza incomo nisuke nizoyisaphi kuona ama officials okay kuona ama officials ukuthi lungisani la uma isethe ama official asinayo ibudget yalonto oba nabathatha ama decision ebudget ama council then mangenayo ibudget yenzani lento ekuthiwa reprioritization thathani le mali lena isebenze la kukaningi kwenza reprioritization bese sigcina sesixabana uma uthi uyakhumbula esikhathini esiningi uma ngisuke ngilwa sibanga reprioritization sibanga izinto zoma additional funding esuke ifunakala ngisuke ngali ngoba ngisuke ngafuni kwenzeka kodwa ngisuke ngibheka ukuthi kunemali engaka yenzeni can you account kule mali oyisebenzisini ukuze maqhamuka into ethi ngala idinga imali kube khona le mali le ngoba ayinaki ukwazi ukuthi kuthiwa yikho ingekho into ephathekayo ekuthiwa iyenzile yes kufanele kube khona into esiyibonayo ukuthi le mali yenza into ewukuthi another accountability ngifuna ukwenzela isibonelo esihle nje eWard 93 yes ngapha ku indawo kuthiwa iseziko ngapha mawuzohla ubheka ngakolufu ngakumakhuthu yakolufu ngonyaka odlule bangibiza bathi khansela sikade sikuzwa ukukhuluma kwintokozo FM ukhuluma ngezinye indawo kade uyivakashelini naba abantu nami engila ngisebenza khona bathi akusibizele ukhuzwa ngafika uma ngifika mangenza oversight ngiye ngafuna ukukhuluma bese kuthiwa kufanele ukhuzwayo phela uyikhansela noma usopolitiki ngifuna ukuza nezintatheli ngasuka nezintatheli sihamba ngithi ngifuna bayibonele nama ngazi ukuthi inkinga yini masifika bayangichazela aningikhombiseni bangikhombise isimo endlela esibhlungu ngakhona laphana kunabantu abadilizelwe izindlu le ndawo isemirural kunabantu abadilizelwe izindlu kwathiwa sebezokwakhelwa the minute uhulumeni ekudilizela indlu ngoba imali yakho isuke sikhona icontractor ivele ikhona osekusele ukuthi kuqala yes kuze kube namhlanje unabantu abathola izincwadi zokuthi bazokwakhelwa izindlu kule ndawo ngo 2013 kuze kube namhlanje ishuyisha kanjani umuntu indlu ungambudgetelile ingoba ibudget ayisikhona ingoba imali yokubakhela izindlu yayikade isikho siphasisiwe yes mina mja ngifuna ukutshela ukuthi leyo mali yadliwe uzobuza ukuzwa nesho kanjani ngoba ongabi noyikhansela yes since ngizwe lo daba ngicela ireport up until today angitho akekho oqhamuka nayo ukuthi kwenzakalani sengibhalele uspeaker namhlanje ngiphinde ngambhalela ngathi ngicela ireport as account phela abantu bahleli bangibizile nginenqwaba yabantu abangaphezulu kwa100 bayiphethe incwadi bayiveza kumina kanje abanye ngashutha nabo ngayishutha incwadi zabo ngacela ukuthi ngicela ngene ngiphendule ngalabantu bonke boba 100 ukuthi simi kuphi ngezindlu zami ngizangabhalela uspeaker wathi uspeaker ucela bangiphendule ama official awafuni
awafuni ukuphendula. Then umbuzo uthi ngabe ake sibuza ukuthi inhlangano lezi esithi zisiphethe la eThekwini zisiphethe ngempela noma siphethe ama-official noma kukhona into abayitholayo ebenza ukuthi bathule then abantu begcine behlupheka. Mhlambe ke mfoka Qwabe kumlaleli esekhaya ke uzofisa nanokuzwa ukuthi uma sekutholaniseka ke ukuthi kwi-report kuyavela ukuthi i-budget yazi izindlu uzazi yayikade ikhona yaphuma yasebenza ngendlela engekho emthethweni masuke besanalona igunya lokuphinde babhalise ezinye izindlu okanye kuzothi hayi nina senabhalisa izindlu zenu zaphuma ngonyaka ka2013. Angithi lonto elimaza abantu ingakho kufanele siveze because uma ngabe sekuvela ukuthi wena indlu swayithola uhulumeni akasakwazi ukuphinda futhi. The only chance onayo ukuthi uyithole uma njengamanje njoba ngilwa ngilula leyanto bese livela iqiniso then kunabantu efanele ba-charge then kube kwenziwe enye ibudget ukuthi kwakhelwe labo bantu because obvious imali yabo intshontshiwe. Kodwa mayizosuka umuntu eyisukele sekuvela lapho uthi wakhelwe indlu ngempela awusophinde uyithole empilweni yakho ungakazi uyithola. Sikhathi sami ke masika nje imizuzu 19 ndobe kushaya lona ke ihora lesikhombisa sinokhansela zamani ophuma kulona ke iqembu le-Democratic Alliance. Sibheka abanzi ke udaba ulithinta yona ke i-oversight ke simboneke kaningi ehambela ke indawo eziningi ezahlukene. Mfowethu Qwabe uma uya kuyona ke i-oversight uhambisana nosuke uhambisana nabo kanjalo ke nabezindaba kakhulukazi ke nathi buse umsakazo siya sibe khona mhlawumbe kuyenzekani ucabanga ukuthi ake ngiye endaweni ethize noma uya kuphela uma kungukuthi uthola isimemo sokuya kuleyo ndawo? No, okunye makufika i-report ngayifunda kwakhona into ezingisolisayo. Okay. Angibizwa eBellington angizange ngibizwe ngayiyela ngathi mina it can't be ukuthi kuthiwa kuzowakhiwa izindlu ezingaka kodwa kuthiwa kufuna u61 million rand kodwa kusathwa iphase and imali ba specify ukuthi izokwenza ukuthi angithi kukhona lento ekuthiwa infrastructure imali sisazowakha imigaqo yakhe idamkoko yenze yonke lento bese ba ama top structure la sekwakhiwa indlu uqubulwayo. Now ngenkathi be specify lonto uyakwazi ulokhuza ukucalculate into ebhalwe phansi ukuthi ngeke khona ushaya amanzi la lapho udaba lapho ngalivusa kwi report udaba la seNamibia stop 8 enanda lolo kade kukhulunywa ngalo eParliament 3 weeks back. Lavuswa yimina lo ngilivusa khona kanjani mhlambe ke kuyasiza ke nokuvela nangasesikoleni kuba nomthelelo omkhulu kuba nomthelela ngoba by the way I'm a qualified project manager. Okay, so I can pick izinto ngoba ngenza i-project management kunezinto engikhona ukuthi ngiyipick ukuthi yabo la kuyasolisa lokhu uma sefuthi ngibuza imibuzo mase futhi ngifika khona ngifika ngempela lento ade ngisola ngifice ngempela injalo ngoba noma ubuza umbuzo ngikhumbula sisaphethe ubaba uMavundla esawu deputy mayor ewuchairperson wekomiti lethu sine meeting emva kweyikhukhula lezi ezalimaza ama bridge uma siya what 9 emolweni basithatha basiqalisa ama-office asemngeni la lapha eWestville bawuphuma nje reserve uqale eWestville. Uma sifika lapha sine meeting basipresentela izinto zonke izinto abazenzayo sisazosuka lapho siye kwi-oversight siyibonela ngamehlo. Uma sesibuza umbuzo khumbula ubaba Mavundla is an engineer by profession. So ulindele ukuthi lethemezayo vele uMavundla uzongibuza izinto ezitechnical. Sababuza saqeda. I then start ukuthi sengiqala ukubuza manje imibuzo obona akuseni cancel libuza la. This is an official. Okay. Base bebuza ukuthi ubaba Mavundla wayethatha ama official letter ama cancel. Ngoba kunemibuzo babengakwazi ukusiphendula because banalento ama official nomkhobo ukuthi uma izopresentela ama council apresentele ngento yamanga. Okay. Nama council besethi agreed. Uthi bazosebenzisa lama terms la uzothola ukuthi umuntu usedidwa ama terms yewodwa. Okay. Angithi mase betshontsha imali bathi umuntu wakithi umuntu omnyama. Yabona mase bethi umuntu omnyama inhlangano zomuntu omnyama azi isihambile man. Isuke isihambile la. Awukwazi ukuthi for past 30 years usemandleni uthi silwela umuntu omnyama awukwazi ukulwa kuwena ophethe. Ulwa more than 30 ulwa years kuwena ophethe. Wena ulwa nobani ngoba wena ophethe. Wena uthatha ama decisions akwenzeka ukuthi nansi imali siyayibona
kodwa engifuna ukwenzela yona engizoyisho ngengilisho igama lekhansela. Kunokhansela esingene naye wala eSouth. Yes. Uma siqala ngo2021 ngiqale ngo2016 but yena ngo2021 kade eqala wathenga imoto iDouble cab. Okay. Kwi council meeting edlule kade ehamba ngeFortuner entsha. Lo khansela ukhona kanjani ukuthi athenge imoto ezibizayo? Ma Fortuner manje installment sakho the cheapest is 13,000. Osazofaka udiesel nayo. Sikhola imali efanayo mina angikafford ukwenza lokho. Ukwenza kanjani mhlawumbe idlozi lakhe limbhekela ngazi. Ake sibhekene lezo zinto. Musani ukuhlonipha abantu abathatha imali ye-service delivery. Kube yiyona abayithuthukisa. Kuyibona abayithuthukisa ngayo efa ngabe isiza nini. Nami kuyangikhathaza mjana. Because abantu bayangibiza yes, ngiyaya khona. But ngifike ngilwe njengoba ngisho ukuthi ngisalwa udaba lase93 kusukela ngoNovember odlule. Kuze kube manje. Kuphela inyanga ezo8 abafuna unginikeza just a simple thing i-report ukuthi kwenzakalani. Basho ukuthi labantu kulabantu amagama asinikeza wona bangaka osebakhelwa bangakakhelwa laba abadilizelwa yisiphi izathu sokuthi bangakhelwa laba abadilizelwa bazokwakhelwa nini laba abasele isinto esimple nje kanjalo le esivukela zonke izinsuku sithi ama officials are human settlement esivukela zonke esihola ama1000 sithi sisebenzela abantu but they are failing ukuthi banginikeze ama-answer asimple kanjalo. That's why ngithi lezi zinto kuzomela siqaphele somphakathi simbizeni ukhuzwayo ukuthi akazosilwela kodwa ake silweni naye ngoba i-service delivery ithanda ukuba inkinga ngala eSouth up until beze bengibiza ngeweekend kade ngibizo ukhansela uThabani Ndlovu. Yes. Besihamba naye kanye no mayoral candidate wethu semagabheni. Emagabheni abanawo manje kusebenza ama-water tank. Amapipe akhona yonke into ikhona. Kusebenza ama-water tank. Bagcina ukuba namanzi engakangeni ukhansela lo ophethe. Okhona njengamanje. Na uyibuza umbuzo ukuthi awukhama ukhansela owe-IFP by the way uJane. Uyena ophethe le award. uJane umphathi wakhe ukhansela uMdunkosi uchairperson wa Trade and Services odila namanzi odila nawo amanzi yes. Now why kuyibona abasemandleni abantu ewadini yakhe engabika manje kwenzakalani angithi siyazi ukuthi every time makuphuma iwater tanker ibizo 5,000 rand yes. Now why lapha nakusebenza ama water tankers so zonke lezi zinto umphakathi kuzomela uyikhulume mja kuzomela futhi uyibuza ngibuza ngamasibomu lembuzo siyayibuza ekomidini kodwa ekomidini mja abantu bala imlazi sebengekho uyibona ababhekana nenkinga umhlana ngala lezinkinga kanje so that's why ngithi mina ngingasabi mina ukuthi mangifika emsakazweni imibuzo ngiyibuze njengoba injalo yes abanye baye bangibuza ukuthi khuzwa unamagama oyiwakhulume uveze ukuthi nokuthi ogcina kuveza ukuthi kunento enkohlakala awusabe nothi uzofa akekho umuntu ongigadini yes uma ukuthi kufika isikhathi sokuthi ngiyafa ngiyofa kodwa okubalekile ukuthi abantu bongikhumbula ukuthi kunokhansela weDemocratic Alliance owalikhuluma njengoba linjalo iqiniso izathu kwakuyini ukuthi abantu mabesikhetha basikhethela ukuthi sizobasebenzela. Uyabona Mr Khuzwayo ukufakazela lokho kushoyo izolo bengithangi bengenza uhlelo kwafona ngingavulelile ingcingo wafona umlaleli ngalibamba ucingo ngoba ayikho indlela yokulibamba eceleni wathi unenkinga kamazisi wawulahla umazisi akayazi ID number yakhe wazi izinsuku zakhe zokuzalwa ukezwe kukhona abantu abasiza abantu la emsakazweni uyacela sengamthembisa hayi uzosizakala ngiye ekuthenini uma nifikile emsakazweni ikona okubalekile lokho kwenzayo ukuthi ungathi ngiyazivikela ngoba thina abantu baseningizimu Afrika sanikezela amandla ngevoti ukuthi nivikele thina kumalungelo ethu so siyabonga kakhulu ukuthi umile kona lokho ekuthenini kana noma ngabe kuthiwa uza kwenu kana noma ngabe kuthiwa kuyena uza kwenu kodwa okumele kwazi umphakathi kumele komphakathi kwazi asibhekeke ukuthi uma sebekubizile endaweni kwatholaniseka ukuthi
ikhona ngempela inkinga kodwa mawuthi uyafika khona uyabona ukuthi u60% ungowabantu bokufika kuleyo ndawo uba nohlelo lokubabheka ukuthi bakhona ngokusemthethweni noma ubheka nje ukuthi ingqalasizinda ilungele lokuhlala umuntu mja angaqamba bengakaze ngiqondane nendawo yabo kuhamba ngiqondane nendawo zethu tholithi le idominant thina baphesheya kuthukela le idominant abaphesheya kwenciba lezo zimo ngengithola nazo of which isiza ke wonke umuntu bengaze ngiqondane nokuthi kube khona yes siyesidlule ezitolo ezinabo abasuke kungebona abala eSouth Africa kodwa siye singaze sa concentrate ngoba nisuke nizobheka inqalasizinda yes kodwa manje njengoba sekukanje ngiyacabanga ukuthi laba basemagunyeni abasakwenza angeke sesibaphazamise angeke sesibaphazamise kodwa esiyesicele uqinisekisa ukuthi phela mjanje oba ngiwakakhuzwa ukuthi angiyena wakuyama uma sengifikile ekhaya lakho noma be awusangiphakelanga ngitheleleka amahewu ngingaze ngifuze ngibe ngithola amandla okuphinde ngiphindele ekhaya lokho esikubiza ngokuthi ubuntu yes lokho mase kulungiswa izinto ayilungiswe kodwa zikuline ukuthi kume kanje ngoba kunezikhathi hamba egcine kulimala thina yes uhulumeni ubadedele kakhulu isikhathi eside manje sikuyiposition la efaya makubuthi abaphindele emuva baphindele ngendlela kungabi indlela ezophazamisa okay sekuqala ukuphazamiseka manje kukhona abalapha neSherwood umeya ubeyile now sekunemali manje ikomiti eseliphasisa engango 6 million rand yokubhekelela laba bantu njengoba belapha kufanele babe nendawo abazohlaliswa kuyona ngoba baloke banda baqale bebancane baloke banda manje sokusona izinto ababalekela kusona kufanele kuthuthwe ama toilet la amobile abazokwazi ukusizakala khona kufanele indawo abahleli kuyona ku clean noma amasipala abaprovide ngokudla kodwa lama NGO abanikeza ukudla so indawo isiqala ukuba nenkingi njengoba behleli lapha kuthiwa uproba process azothatha 14 days umuntu mangabe njoba ngigcine ugeze ekseni into engizoyenza uma ngifika endlini oqala ugeze ukufika ngeze so now bona njengoba behleli lapha laba abantu bazodinga ukugeza kuningi bazodinga ukwasha impahla kuningi umasipala ngizwile omnyuza kwethu ohlala ekommitini la kwa finance ukuthi kunemali engango 6 million rand ekusefanele ikhishwe yiTheku nawo nthina njenge Democratic Alliance ke esikubukayo ukuthi asisho ukuthi iTheku ngayikhiphi lo mali ngoba is for a good cause ehambisana nehumanity noma lo mali ukubi uhulumeni ubengavumelanga ukuthi kwenzeke lento lo 6 million rand ngabe wenza enye into lo 6 million rand ubungasiza ukushintsha infrastructure yaseMlazi lo 6 million rand ubungalakha ihholo elithile elingekho eMlazi so ubungasiza kulo ndawo lo 6 million rand so sithi uhulumeni lo kaNational kufanele kube khona imali icontribution oyenzayo by the way imistake le eyenzwa uhulumeni onational for isikhathi eside oba uyena control SAPS uyena control SNDF uyena responsible for ama board yonke lonto leyo so ingakho sithi yebo uma sithi abahamba kodwa egcineni singabantu igcineni ubuntu kumele kubuye ngoba kuqinisene nakuphikiswa ekhansela ukuthi khona bekhona eSherwood kukhona abayithwele abangadeda nominini kukhona nasi abatetile uyabona nje kunabantu engibabuka ngiyakulazi laba beMK bangena bathi shikule into yemarsh and marsh phela MK ANC ediniwe bashintshile iskip okay ibafana mayidlala ekhaya igqoka ugreen mayidlala away igqoka uyelo kusho ukuthi kodwa kusayithi mayodwa kusho ukuthi bafana away yes okay so now
iNC ediniwe ishintsha iskipa yasisenza saba green kodwa kusayiyona balwa kakhulu kunento abayikhohlwayo. The former mayor okade ekhona Thomas Chauke yes wazalelwe eNanda ungokuzalwa wefamily yaka Kenneth Kaunda the former president uzalwe ngokuthi yena uzalule la eSouth Africa kodwa omkhulu bakhe angipolitiki. It's an engagement I had personally nayo lokhuza ubaba Kaunda. yes I had naye personal because if isama councillor we are not enemies. Siyahlala siyakhuluma siyaxoxa sometimes sikhuluma nezinto personal si ebuza ukuthi wena maya kuthiwa wena simsho ngaleli gama elishoyo yes ngaphela angesilisho mona uDamasisodwa sivaleni wena kuthiwa ahleka athi hayi mina ngwaseNandi uyangazi ke khuzwa nangikhuzwayo uyangazi sikhuluma lona. So ngizama ukuveza ukuthi uma ngabe laba abanye beshaya beze bebula ngoba bafaka kuphinde emuva abanjani laba abangashaya bezophindele emuva ngoba bazalwa la kunabanye abanabashana abazalwe yibona bazala abantu bangaphansi kodwa babazalele la eSouth Africa. nangu umnomzana uJacob Zuma unabo ududuzile noduduzani abanomlando wakwamanye amazwe. So ingakho ngithi lezi zinto lezi kufanele noma sizenze kube khona element yobuntu phakathi. Vele akufanele ukuthi izwe lethu lithathwe abantu abaqhamuka kwamanye amazwe. Kufanele silivikele kodwa kufanele sikwenze ngaphansi komthetho futhi kukhona nobuntu phakathi. Kodwa umuntu ofanele enforce lonto uhulumeni abangaze bayingenele abantu. Isizulu sithi iningi liyabona ubento ube beyenzwa amaphoyisa namasosha bezocontroleka. Just watch the space ngomhla ka-30 bazothi abanye beconcentrate epoint kuthiwa abahambe kwenziwa lonto abanye bazobe bele begcwele la eMega City njengoba kwakwathatha isikhathi ukuthi Intokozo FM ibuyele emoyeni. Kunabantu abafike bazothatha ama-mic bazothatha ama-computer ngento Intokozo FM engahlangene na. So izinto enjalo esiyikhuzayo ukuthi makwenziwa izinto azenze within umthetho. Asikho isitolo sabantu bokufika kodwa befuna ukuthi benze ukuthi kungalawuleki. Yes Mfethu angikubambe sizobuya ngolosibili sobuya sesobheka ke ukuthi uma abantu bese kuhlalisweni iziphi izinto ezisemthethweni kumele babe nazo. Mhlawumbe ukuphathelene nezincwadi ukuthi kahle umuntu mayefuna ukubhalisela incwadi yendlu ubona ngani ukuthi yakhe nanokuthi ubona ngani ukuthi uma engadlule emhlabeni angeke iwele ezandleni ezingekho emthethweni. Cabanga ukuthi kusangena ngaphansi komnyango wakho. Uthinta indaba ejulile mjama. Baningi abantu aba-affectwe leyo nto. Yes. Baningi kakhulu la le 93 kade ngikhuluma nabo abanye ngibatshelile ukuthi wena ngeke usayithola indlu wena ngeke usayithola kulabo esibalula ukuyibhalisela mhlawumbe uyoyithola ngaleso sikhathi kodwa kulabo esibalula manje ngeke uzuyithola ngezimo esezenzekile igcine se-affect abantu kodwa sizoyihlahla kahle ngolesibili ozayo siyikhulume lento le. Bengezike abantu kuzongivimba la eMega City bengishaya inkosi yami nami ngilwela ukuthi abantu bathole iservice delivery. Ukuthi bathole iservice delivery. Siyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga mfowethu. Rathi ke ukhansela uZamani wakakhuzwayo ke bekade sinayo uPhumoloni iqembu leDemocratic Alliance sibheka kabanzi ngeindaba yama oversight. Igama Mjabulelwa isibongo ngingwakuyami nanjani Jehova mayemuhle sangibolekile umphefumulo mina nawe sokwazi ukuthi sibonane ngomsombuluko kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs.